Kunjani Mabalengwe? Ngiyaphila sengiphakathi. Ngiyabonga. Cha. Nami phela bengivele ngishilo ukuthi kufanele ngilinde ubufakazi ngoba phela ngalelela ngithi uzovula icala. Yeah. Manje ngase ngithi no. Alikwazi licala ukuthi mina ngingalithetha into ephathekayo ingakho. Yeah. Ngoba lenkantolo leni inkantolo enkulu le. Ifuna into ephathekayo ngoba iyadlula ngoba ngichaza nje. Iyadlula zonke inkantolo. Yeah. Ngoba ngisebenza namalunga namajaji asa-retire. Yeah. Ngiphinde ngisebenze nezimali eseza-retire. Manje lobu bufakazi kwakho ke bubu ubufakazi okulethile namhlanje. Ubufakazi ngiphethe futhi bungamandla kakhulu. Njengomuntu onganayo inhliziyo embi ngizokukhombisa nje khona ngokuvulele kodwa kuba kuya ngami vele lento bengayiyeka ngoba vele ngiboshiwe futhi ngiboshisiwe ngento ekade yaqala iplanwa ngegama lami linokubezwa ngaphandle kwecala nangaphandle ukuthi ngonile umuntu ngijahwa ngeibhamu ngemuva nangaphambili ngisho ingane zami ayisakwazi ukuhlala ekhaya ngendlela kwangena ngayo amaphoyisa ekhaya kwenza umuntu naye ozele oneyingane kwakhe futhi ngesizathu uma ungahlala nayo uyambuza ukuthi lento yonke sukuyenzelana ngeke aze kuphendule ngoba mina asikho nesisodwa isihluke ngaye ngasenza kuyena so lento nje ukuba kuya ngami vele wena 3 ngabe kungukuthi vele siyayiyeka kodwa mawukuthi ufuna ubufakazi kukhona nje engakwembulela khona mhlambe okuncane ngoba ziningi izinto eziqanjwayo ngegama lami nezikhulumayo ngegama lami singabukisana nje mhlambe Yikho lokufakazi. Yeah. Awuvula umntana ngifuna ukuthi ngithu la Mabalengwe. Ngiqala ufika uyena ngambalisela. Lole qale ngangikhandwa lo. Apha nobone khona sisubuye washidishela imali ezawumsiza akanisesa watshela imali 100,000. Ho. 100,000. No. Manje Mabalengwe. Hayi ngifuna ukuthi lezi zinto ezikhamba kanje ngokwamafoni ngilonga uzongisendela bonke ubufakazi uzongiforwardela la efonini yami ngoba kunezinye izinto engizibonayo lapho ukuthi zingagcina zizwakala kabi emphakathini kanti kufanele ngivukele isithunzi senu njengabelaphi. Yeah, ngiyakuvuma lokho nakuba mina ngiyabona manje uqala ukukhuluma ngo-100,000 ibekwa nje manje ngiyayibona lento ukuthi izothanda ukuba inkinga. No lobu bufakazi ngizoqoqa nginikeze ithuba Mabalengwe. Nginikeze ithuba kube ungithathele ubufakazi ubusendele kunansi ifoni yami. Mina ngizobe ngisuka ngihlaziye yonke lento ngoba ngifuna ukubona ukuthi akukhoni okukhandiwe futhi ngifuna ukubona ukuthi lokho kuyiqiniso noma mhlawumbe lokho kunje ngoba lento ngifuna ukuthi ngiyiphathe ngendlela yokuthi ngihambise ngendlela eqondile engezukuba nakho ukuxokweza phakathi. Wena ngeke uthengwe ngoba la eSouth Africa kuthengwa noma ubani la ngeke uzuthengwe yini wena ongithembisa wena ukuthi wena ngeke uthengwe ngoba ungathengwa nangemoto khona abanye abathengelwa ngisho imoto behind ubani ungathenga ngemoto umenzi wezinto phela mina nginemoto la ekhaya kunemoto la ekhaya imoto mangifuna ngithi mina umuntu akangithengeli noma unazo phela makuthiwa nayo imeserast njengama ngithi mina ngathengelwa imoto ngaboshwa. Mina imoto angifuni imoto eqhamuka ngendlela engaqondile imoto kodwa mayiqhamuka ngendlela eqondile kodwa hayi ukubribe angifuni ukubribe sidalo ngoba angilambile ngokungaka wangithi la ikhanga nenkomo futhi nomlungu chronic uyasenga kwesinye isikhathi mawukuthi inyama ekho uyasenga chronic umlungu. Okay hayi 3 no ngokuhlonipha amakhosi mfowethu ngizokwehlela ngezansi ngifuna abazi nabantu base South Africa ukuthi ngibathanda kakhulu abantu 3 mina njengoba ngiphila ngiphilela abantu futhi njengamanje njengoba ngiboshiwe kuvalwa ama bank account ami kunabantu engingakwazi ukubondla
kufuze ngabe ngiyoxhasa abantu angikwazi ukuyoxhasa abantu kunezinto engingakwazi ukuzenza ngisho umndeni wami awukwazi ukusurvive ngoba vele bengiphucwa ifa lakithi kodwa okubalekile ke3 engifuna ukusho abantu belalele bonke ezweni noma kungenzakalani emhlabeni ngisho namhlanje kungaphela utwayilo lenginalo ngoba kwakuthiwe kufanele ngifake isichitho endlini safaka isichitho kwathengwa abafana kuyimanje amakhamera ami lokho ahamba ngiboshiwe nomfana akekho kumanje ukhona le usebenza nabo ngamakhamera ami so kuze kube imanje angikaze ngiwathole nje abantu bebona ngashuthi amakhamera maphi lo la makhamera mhlawumbe okushutha abantu noma la amakhamera ami nje la okusebenza impela amakhamera ngikhuluma mina ngekhamera ka35,000 to 60,000 ukushutha uYouTube umfana lo osebenza kumina vele owayethengiwe kwami ukuthi akafaka umuthi kwami aphinda ufake esigodlweni awufake naseyimotweni zakwami emveni kwalokho mana ukhona ukufakazi ngoba phela manje namkhona ukufakazi nanayi lo mfana nakhula ngikhuluma ngawo amakhamera ami nayi lo mfana ubufakazi obukhona lo no absent cha kodwa nje ngifuna ukubuka phela ngoba ngiyafisa ukuthi mase ngiphenya ngikwazi ukuphenya zonke lezi zinto enjalo cha ungesabi Mabalengwe akekho umuntu umune ongithenga ngikwazelwa mina uyabona ngoba lento lena angiyenzeli ngoba ngifuna ukubuka ngenzela isizwe ngifuna umsindo ukuthi abantu besilo belimali ngenxa yenu nebabili nangu Khehlelezi kulungile wenza okwenzayo kusuka nje la ngiyacela amakhamera uzowathola khululeka amakhamera ami nawo angiwatholi uzowathola khululeka manje uyangixosha nivele uyabona umbuzo lo hayi ngiyabona hayi no iqhubeka iconvo ke iziyofika phansi uyabona kule message yayibhalwe umuntu ohlezi nabantu abamhlohlayo so ngilokho ngicele amakhamera kuze kuyofika la lokho engibuza ukuthi ngiyamxosha yini ngase ekugcineni lapha ngitshela ukuthi cha lamagama ngiyawabonga kodwa ngicela amakhamera hayi ngicabanga ukuthi uzoyithola into mangeyakho Mabalengwe angiboni khona umuntu onganqaba into yakho into engicabangayo njengoba engekho nje amakhamera ami nginombuzo ukuthi njengoba engekho akuphi enziwani kubani ngasikhathi sini so mhlambe sengidinga imali yokuthi ngiwathenge wona ngisazi hayi ngicabanga ukuthi ngisendela information yakho ngisendele kule phone ngoba into efanele ngiyenze futhi befanele ngimthinte futhi ngimkhazele futhi ukuthi ufikileke manje ulethe ukufakazi kodwa lobu bufakazi ngisazokuhlaziya ngoba alikho icala lizongena manje ngizomemezela ngoba ngibhizi manje Mabalengwe ngabe lolu siyaxoxa awunikeze ifoni yami lapha hayi ngibonge nje nakho angifuni ukuthi silule kakhulu lento ngoba sengifuna usheshise ikhaya hayi asinqamuke sengifuna usheshise ikhaya sikhuluma ngoba manje ngoba sekukhona abathola nehlombe lokukotela nabafuna ukuduma sebengena ngayo lento left hayi ungabanaki labo bantu asilungise lento ebalekile ngoba kahle kahle lento into ethinta isizwe nomphakathi igcina sekuthintela abantu uyabona manje ngifuna mina silungise lento sidlule kuyo ngoba nami ngibhizi ngibhizi kakhulu Mabalengwe ekhaya ngoba ngifunda into kube ngathi siyayixokisa ngifuna siyenze nje yebo yini njalo mzo hello yini njalo yebo ukhuluma no professor Trisakandi la emva mhlophe kwaKhuduza ungani ayeza ngithi ukhuluma no Trisakandi la emva mhlophe kwaKhuduza ungani yebo cha usefikile Mabalengwe ngengithaka ngilethela ukufakaza ngaleli langa kodwa usefikile manje ngicabanga ukuthi alukho udaba esizoxoxa ngoba bengifuna ukuthi nje angilethele ubufakazi ngisazoqala ngithi akangisendele efonini yami ngihlaziye kahle ngoba ifuna lobu bufakazi ngiqale ngokubhekisise kahle ngicela ungifonela ngenyifoni ngoba manje i-network yangishala hayi ungashaya ngizokulinda
funeka sheshe manje Mabalengwe na ilento ebengifisa mina ukuthi silungise iphele ngoba manje ngibhizi mina ngeke lokhu ngihlala yabo nje namhlanje siqoqa ubufakazi mali ubufakazi ngiyamqoqa siyakhuluma no Khehlelezi lento ivele iphele kodwa lezi zinto engibona kule phone lokufakazi lokho ngathi kuzoba nenkingi kodwa manje kufanele ukuthi lezi zinto engasilungise sizobona ukuthi silungisa kanjani. Hello yebo ngithi mina nginoMabalengwe lapha bengithe namhlanje akangilethile ubufakazi zazo zonke lezi zinto lezi ade zisho kusho ukuthi ke kula iPhone yakhe sengithe ngcono akudlulisele la iPhone yami ngoba angifuni kusasa bese kuthiwa ubefikile ngapha na usuzwa kuthiwa ubefikile ngingasa inform kanti ngam inform eqaleni ukuthi nangu usefikile uzovula icala. Uthi kusefonini yakhe bese ngithe ngicetha ukudlulisa akulethe kule yami ifoni. Ngoba nalapha uthi uyalunywa lapho ukhonto evela lapho ngathi izutwayo uthi uwe futhi uthi uwe wathumela umuntu uthi ufake into esigodlweni sakhe. Manje ngithi mina no ukufakaza kwalokho akakhiphi ngitshengisa ingalo. Ngiqinisile naye awuthi Mabalengwe cha utwayi lona ngeke ngize ngibe nalo impela ngoba khona wakunemizamo nje. Hello ngikulalela. Ngicabanga ukuthi okunye maybe Mabalengwe udinga udokotela wengqondo a-check kahle. Hayi ngicabanga ukuthi lokho ngeke ngoba asikabi nakho ukufakaza kwalokho. Mina bengizosho kanjalo ngoba phela sengifaka notwayi futhi usho ukuthi lo Khehlelezi akekho busy nonakale noMabalengwe. Cha bo phela ngithi manje yikho lokho sizokukhuluma mase sibuka ubufakazi kuqala sisabona yonke lento ayikhulumayo iyiqiniso ngoba angikwazi ukuvula in public lento la emafonini yabo ngoba khona ezinye izinto ekufanele ngiyiphathe ngendlela yokukhula yokudala nangendlela yoba umholi engafanele zidlulele kubantu ngingakayiseshi ukuthi ziyiyo noma azikho right. Hayi akunakinga mkhulu. Ngicela uqale umtshela ukuthi lo makoti wakhe akabuyise phela amathuluzi asemsebenzini amafoni ebese ke bayaqhubeka ngoba inkingi isuke usisi lo omunye angithi sakhashiwe ngalo manje uhambe namafoni manje mina ngizwana nalento involve amaphoyisa yabona kuhle ngoba usefike kwena ngitshele ukuthi mawukuthi usisi useyekile umsebenzi kaKhehlelezi akabuyisele amafoni wakhona yonke into ngoba ngizothi ngisuka futhi ngiyo-involve amaphoyisa ebese yongena kwakhe amaphoyisa ebese ningisola futhi kutshele yenza wrong. Ngisacela ukuthi ngoba lento izosuka ithathe ibanga umsini bathi siyalungisa inamba yakhe lo seso namafoni akho unayo wena. Phela ngithi yona lokuzweni inamba yami uyivalile manje. Mana ngisafuna inamba yakhe kunangu lo ngani unayo inamba kalo dadewethu. Nangu emfonela lo ngani kambe umakoti wakho. Yes ngitshele nje ukuthi ngicela akuyisa amafoni noma athumele umuntu. Ubesebenza kumakoti kaMabalengwe. Yebo namanje usasebenza kuyikuthi ke usemthatha lisehambile so safanele akhokhele futhi ngicabanga ukuthi imali yakhe ingenile namhlanje akabuyisa into zenkampani amafoni ngesim card. Hayi ngicabanga ukuthi lokho akuhluphi into zakho kufanele ibuyele uma uyidinga into zakho. Ome ngumshayo mhlawumbe uyinqane. Hayi ngizongishayela mhlawumbe kwesinye isikhathi awukubambe kancane ngithi ukuthi kuyatholakala. Hayi ngicabanga ukuthi ngoba lokho akuhlangani lokwamafoni nale nkulumo ngicabanga ukuthi izofanele le nkulumo sikhuluma eceleni ngoba nakho akatholakali uthi wayengekho umqasha ngingavumelanga ngicabanga ukuthi kufanele ukuthi kufanele ukuthi ngizame ukuthi lo system mhlawumbe ngikhulumisane naye mase tholakala ucingweni akubuyisele into zakho lokho akuhluphi. Inkinga ukuthi angifuni futhi ukugcina sengi-involve amaphoyisa ngoba mina ngizoyithatha ngomthetho amaphoyisa ngokungayo manje yabona sinethi futhi ngimaphoyisa. Hayi akesimo awukume ngoKhehlelezi nawe wehlisa umoya ngesisebenze lolu daba siqede amakhamera akho uzowathola imina ngikupromisayo na ngoba umakoti kaMabalengwe ngizomshayela umakoti kaMabalengwe ngoba uthe usumfakela imali yakhe akunikeza amafoni akho kodwa ngifuna siqedile lolu daba lolu
seliqede ngoba phela kusafuneka nami ngiyiphenye lento kahle. Akunankinga mkhulu. Ngoba ngizoyihlaziya ngithathe ngendlela eqondile. Ayikho inkinga Khehlelezi ke ngicabanga ukuthi ngizonimemeza usuku ukuthi sengiqedile sekufanele senze njani. Oh nangi itholakala. Ya nangu 3 seconds. Nika imakoti.